Nazo-ke bhuda TNT ngiyakhala waze kwanzima ukucabanga ngipholile ngenza umsebenzi ngiphumulele bhalo 4 ngisemthunzini iy'nhlelo zami ziyathembisa ngilindele noma yini engenzeka ucishe nokube ngimshiye nongabe akangisizi ngalutho umbuzo odume ikhanda uma ngase kuthiwa hlazi into engenzeka ngisho inganekwane yami igxole kwisikhathi sedlule kuphela ukuthi usukhohliwe kwasuka-sukile lento yaqala kudala emandulo fika abantu bakuhamba bezosiqola kuyimanje okunye kuyaguquka siqibele emhlabeni wesibili manje sikhala ngobisi bathi ukukhala kusizi bona selokhu kothi nto bakhula ngamakhelo thina sivuka lomile ukuphuthela izolo basijwayeza sabancane besitshela amadoda adla ngisho ingane ikhule igwane kuninayo iyakhala mesuke ezandleni zomzali ezingisho ilala izumeka ngenganekwane bunzima sibazi sabancane sibalele mnyama ebesebenza ukuze uphumelela kukho katifa esibone khona nezandleni engafika nayo ngifinqile uNkulunkulu kuphela owaziyo ngifumbathiseni yabona ikhona into ethize engiza nayo ayingibuzi kasinganikwane lengaka kuyisibusiso igqugquzela phinde ikhuthaze intsha ngilahlekisi nalapho angigeji lokho ngikwaziyo ngenzeka ngashaya inyoni embili ngitsheleza kodwa kunalokho Abantu abadala bayalazi iqiniso ngihlabe esikhonkosini ngimlaphi wendabuko khanda usiko ngiphinde ngilungise nalapho sekonakele khona tshela nangokugqoka imvunulo abanayo abantu bayazikhohlwa baboba baphuma ukukhuluma kancane nje isilo bazi bayibona sebeye sesiphika nabelungu besiphuca ubuthina shona qiniso lomqondo luthekile amadlebe avalekile ikonokono sesiphelele ukulandela nokulingisa basiqhuquka sibophele inkani yaphela ihle kakhulu yaphucuka ibala elimnyama qiniso ngisho belifihla lavela kancane kancane seduze kwethu siphicaphicwa igolide bayasiqeda ushiya mhla umhlaba wethu usuyigobolondo umnotho usuwile uphansi bazenzela intando yabo basibona samagwala avula bayavala umhlaba wethu ugcwala amaplaza amabhono yathi ukuthi yavuza igidi zeyizumbula sike siyikhulumeni kuze kube nini sixhoshwa sibhekile ngoba sithutha khona ngesikhathi sobandlululo kuyimanje kabi ngisekhona amalungelo uhulumeni akayingeni impethule kade kuqala umuntu emhlophe sibona samateka ebeze bavuma ubhalelo ukuthi silahlekelwe ngiyakhala bayibuyisa into zethu angikhethi hlangothi nqathi ngenza ubulungiswa shaka wayishilo silokhu esimile suzulu kophela inhlamba ikhala insimbi sesiphila kangconywana umkhulu balo abafela inkuleko sathola lobo budlelwane ngesikhathi kudala emandulo kuyimanje khala isicathulo sabo asinakwenza lutho ngibopha inja ngogodo phenduka umkhokha wasezweni impi yahlula amabhubesi phesheya kwezolwandle seyigqila zabo besigibela amakhanda besenza isikhafulo besibiza ngamaneka uma isithwempu selimisa ibhilidi kunensilwa nenhlupheko amalungelo siwathola sizwile ubuntu buphelile basikhande iy'nhliziyo ezimbi sesicindezela nasoda size ungammoneli omunye umuntu nginake lokho engikwenzayo kukamanje ngiphila impilo efiswa ningi happily ever after kwenzeka izinto engaqondakali ingqinamba engidlula kuzona ngaze ngifunge ngiphila inganekwane usho ngihlangabezana ngomphuma ngiphila kuzona ngegama likaJehova ngona usuke esweni yacasukile uqala khona bese inhliziyo bamdaka ukuthi useyazwela ngothula ngathi usuke aswele ethukuthele ngesikhathi ngithuthuka ngithakathe sethule sayibombo ngilamba ungabani emombeni bungangibingelelo ngijabulela mangingancedwa uma ngizame ngisongela ngenhliziyo hehe soke sibone sabe ungamazi ngathi nuni igama lakhe alifakwa uma uzokhuluma kabi ngaye icaphica ngesilwane senza izinto ephecelezi esingacabanga ngabe sizama ungidixa ngoba enginyama ngayidlanga khahlakala kanti omdala idixa lingafuni kuyibona into enhle kwenze kakhulu iqiniso ngendlala ngathi ngisumsami khokho ngitholala ngolala phansi ngiyakhanyisa ngisendaleni kuze lesizi lenkosi lisondelane nomusa kuthina noma sonile uyaxola njalo uza nendlebe sengifikile ngilane indaba leyo vela nangiyaqhuma ejele lana isikhukhila ngixoxa inganeko yami zokuvula amehlo uthando lwempumputhu isifundo zibonela ngendlela inhliziyo ngise uthando lojulile selencosana umuntu sekuthandela ukuthi ungamthanda sinokubikana etafuleni nalokuthi uyohleze ngakwena mhla kuphela iyogwegwela khokuzovela obala usuganunwa hayibo uphephela kwabangcono ivunguvungu sezilana kundiza amakhayidi nofisha abadobekayo dingeka umuntu ohlala ngoba esithanda ngoba kumele yabo noma kushubile ngisayibambile insimbi ishisa ngiyashova bathelwa yilunsimbi bezotha ngiyamazi uNkulunkulu engimkhonzayo ganekwana ivele iphele nje kabuhlungu. Kanjalo imina oyothi cosi cosi. Nzuzu umoya wekhofa sikangena impico abadala lentiyana ngedlozi lisibhekile. Phela zami zangikhanyela ijabulisa qhubeka nokungijabulisa ngiyabajulisa ngiyabaheha fundisa indlela ekhaya ezulwini haleluya noma halelukuza ziqoqe lo mhlaba siphila ngey'nganekwane ezikhona okwamampela inkunzi ezimbili esibayeni uJehova noSathane kuyacaca kulamana nojamlodi konke esikushoyo nesikwenzayo kona kusikhethela ukuthi sifanele ukuyaphi ngivese ngithule ngenze ngikhulume indaba ebanzi ngathi nomlomo omanzi angizoyibamba la ngihlezi ngiwudenga.